Ngisaphunga itiye ke lapha. Sengifikelwa umcabango. Sengifikela i-download. Engiyi-downloada kwi-spiritual domain, kwi-spiritual realm, kwelikamoya, kwelamathunga kwelingabona. Ithi lento kunabantu abahethekile. Abahethwe ukuthi bayasiza abantu. Mase beqeda ukubasiza labo bantu. Babona ngathi labo bantu labo ababungi. Lalela ke ngulapha emntakamu. Uyabona mangabe usiza umuntu usuke uthunyiwe wena. Wena uyisithunywa, uyathunywa ukuthi size umuntu. Ayikho ngawe lento. God is helping God, kodwa esebenzisa wena. Okay? Ukuthi lowo muntu wenzani after akusiwona umsebenzi wakho nedokwe eligayelwe wena lelo. Ngobani na? Physically bekade kungaphuqi ukwenza ngobuthanda okuqala lokho. Angithi thatha responsibility ke. Iba responsible ngoba umsize ngobuthanda, akakuphuqanga. Okay? Okwesibili, njengoba wena uyisithunywa ngaleso sikhathi ukuthi usize, kulungile siza udlule ungafuni ukuthi umuntu aguqe kuwena. Uma ekwazi ukubonga uyobonga, uma engakwazi ukubonga angeke azabonga. Kodwa wena into engingafuni ukuthi uyikhohlwe la ukuthi wena ubuyisithunywa in the first place. Lokho akushintsha ukuthi umuntu akabonganga wena umsiza. Akuzishintshi izibusiso ekumele zize kuwe. Azishintshi. Azishintshise ukuthi yena akabonganga. Wena uwenzile umsebenzi wakho. Yena futhi uzothola ukuthi Nkosi yami honestly ubonge ngendlela abonga ngayo kuphezulu. Yena ubonga uphezulu yena. Wakhohlwa wena, yena ubonga ophezulu. Yabo, wakhohlwa wena ukuthi usizo wena, athi yena ubonga ophezulu ngendlela yakhe. Yena abonga, uthola ukuthi yena ahambe athi uyonikela e-orphanage, unikelela ukuthi wasizakala, wathola umsebenzi. Kodwa uthola ukuthi akenzile ngalendlela wena olindele ngayo kuwe. Kodwa yena khona indlela yena enze ngayo, yena athi ubonga ophezulu. Uyabona ukuthi ubonga lokuthumile wena. Abonga wena ngoba vele wena ubungenawo vele wena awunazo izinto zakho. Wena uyisithunywa, uyisisebenzi nje ubula. God is doing these things. God is doing these things through us. Uyisisebenzi njengobula. Yabona nje mina nginawo amandla mina. Nginawo amandla mina. Angiki ngabazi lokho. Futhi angifuni umuntu ozongitshela lokho ngoba ngiyazazela. Ngoba ngihambile ngibonile ngizenzile, yabo? Kodwa lawo mandla angeke mina ngize ngishaya isifuba ukuthi awami akukhothanye kimi. It has nothing to do with me. Even if I can lose 10,000 trying to help a person, that does not matter. It was not mine even in the first place. And that's what keeps things flowing. Ukuthi you allow ukuthi i-universe isize through wena ngale kokuthi wena ufuna ukuthi ube ne-pride. Obonga uyobonga, ungabonga kabonga. Awona umsebenzi wakho loyo. Wena yenza ngalendlela le ofuna ukwenza ngayo. Futhi awuphoqiwe ukuthi usize. Kwazi lokho. Futhi mase usizile akuphoqi ukuthi kuguqwe kuwe. Asibukeni in the first place ukuthi ubusizelani, ubuthintekile. Uthintekile, wase uyasiza. Le energy lena ekuthintile khona i-energy ebikuwena ngaphakathi. Wase uyikhipha ngokuthi wena usize, isikhiphekileke. Whether kuyabuya noma kubuye, mfethu mawusiza izinto zingebuye ngalo msizile kodwa zona ziyabuya. Kwazi lokho. So wena musu ukudiscouragewa ama expectations akho. Because God is very vast. Lixhosha libhekile
umuntu uyona engaze liyashisa manje. Awu ukuveteza vete sokuze kushise itiye ngiliphunga. Umuntu uyona engazi kodwa adlula. Ungambambile amagqubu ungazilimazi yazi mfethu une control la kuwena awunayo control ngaphandle wena into ne-control yayo uwe but it is unfortunate ukuthi ke indlela esesiconditioneke ngayo asena ngisho control kuthina qobo ke manje kodwa sine control kithi kwazi lokho i100% control ikithi 0% outside. So uma ngabe uvuma ukuthi impilo yakho ne-emotional state yakho ne-trajectory yakho ishintshwe omunye umuntu ukuthi yena ubona kanjani futhi ucabanga kanjani, that is not called for. Ukuthi nje awubonganga akungithinti lokho, yabo. Ngisho ngufaka lapha esikhaleni thothi ngiyakufaka ngiyakubona ustakile lapha kwi-traffic ngiyakufaka lapha phambi kwami. Uyangena omunye uyashaya ama-hazard akhombisa ukuthi uyarecognize lokho uyabonga, omunye akabongi uthatha ukuthi vele bekufanele ukwenza. Abantu abafani baqhamuka ama-different backgrounds baxakwe izinto engafani. Awungene wena lapha, wena ungene kowakho umhlaba wena, awungene wena lapha. Abantu baxakwe lezi zinto zabo, yabo. Angifuni ukuyinweba kakhulu ngoba izosuka inwebeke and mayinwebeka futhi izovulela izinto eziningi ukuthi zingene. Kanti ngifuna indaba ibe yodwa linye ivesi la. Mawusiza uyisithunya, siza udlule lapho. Finish. Ama resources ayeza. Yazi nilethela ngokuxoxela indaba. Uyabona uma ngabe ungumsizi, cha usiza la uthanda khona phela. Ungazuza ugobe uqeda ama resources zakho, usiza la kuvuma khona futhi. Mawukwenza lokho, ama resources ayaqhamuka ama resources mawusiza, yabo. Ayaqhamuka. Inkinga yomuntu ufuna ukwagodla kuba wakhe awufuna ukwagodla nje kuba wakhe ama resources, uyabona. Kanti yazi ngesikhathi usiza wena awusizi futhi ngokuthi uNkulunkulu njalo uyabona ngenzani. Kahle cha thinteka bese uyasiza. Kuya ngokuthi i-vibrational state yakho ke noma wena ukanjani ke vibrational, ngoba khona umunye umuntu ojabulayo mayebona abantu besenkingeni, mayebona umunye umuntu nje xa ethi sasingaxaya sodwa ngoba sinjani. Uyabona i-level of consciousness waleyo muntu uki-downward spiral, so ngeke uzumenze lutho. Kodwa khona abantu aba-vibrate high, yabo, njengathi thina masibona umuntu exayekile, umuntu esenkingeni, sinalo usizo, siyasiza, yabo. Siyasiza, asinayo inkinga nalokho futhi asinanda, ngoba siyazi ukuthi imali ifana ne-language. Ngisho kuthiwa sikhuluma ngemali noma kuthiwa sikhuluma ngesikhathi, imali ifana ne-language eyokugqokisa into, i-experience. Yabona uthando yigama ukuthi uthando, kodwa i-actual thing ngoba uthando ngenye i-language kusho enye into, mhlawumbe lerato noma kungenye i-language kusho enye into, kodwa ekugcineni i-expression noma ikona qobo siqi sento i-experience. Uthola ukuthi the experience is the same, this is what we mean, kodwa ngegama sishinto eziningi engafani. Ifana ne-currency, i-language iyafana ne-currency because sobabili kwi-country singasebenzisa ama-currencies angafani. Lo usebenzisa leya currency, lo usebenzisa leya currency, kodwa sizothenga yona i-experience, sithole i-experience efanayo. Ngisho ayizwe indaba. So ungaze ufuna ama-resources. Uma ngikhuluma ngama-resources angikhulumi njalo nangemali kuphela, ngikhuluma nangesikhathi sakho, ngikhuluma nanoma yini onikiziwe kona. Awunikele ukuthi kube uwe ukombela kwesakhe. Ngicela ukubabonga abantu abasizayo bafethu, abantu abafana nobaba uMsweli nobaba uLinda Mfekayo, babakhathalela abantu abamaphathanisi la. Ngike ngibone ubaba uMkhwanazi, babakhathalela, ngike ngibabona abantu ababakhathalela abantu, nabanye engasababalanga ngaba-mention abathintekayo. Nibusiseke ngaso sonke isikhathi, nibusiseke nje ngaso sonke isikhathi. Thina sizithunya, angathi benganda abantu abafana nalabo bantu. So ithi lento ke, let's go ukuthi abantu bayabongana noma babonge futhi babonga kanjani. Let's go indaba yama expectations alokho, ngobani ubuyisithunya vele in the first place. 2,
singafuni futhi ukuthi basithandaze ukuthi hawu ngamfaka emsebenzini ngamsiza yambona nje unje umuntu useyoma ngalokho cha akusayiserve purpose so sizithunywa yabo